Thank you so much. Okay, wonderful. Thank you so much. Amen. Verse number 46. I will use a Bible Zulu. Let me read. I'm going to kufunda namhlanje. Reach for me. Then they came to Jericho, as Jesus and his disciples, together with a large crowd, were leaving the city. A blind man, Bartimaeus, that is the son of Timaeus, was sitting by the roadside begging. When he heard that it was Jesus of Nazareth, he began to shout, "Jesus, Son of David, have mercy on me." Okay. Yes, Kubega, do the whole story until verse number 52. 48. Many rebuked him and told him to be quiet, but he shouted all the more, "Son of David, have mercy on me." Jesus stopped and said, "Call him." So they called to the blind man, "Cheer up, on your feet, he's calling you." Throwing his cloak aside, he jumped to his feet and came to Jesus. 51. "What do you want me to do for you?" Jesus asked. The blind man said, "Rabbi, I want to see." "Go," said Jesus. "Your faith has healed you." Immediately he received his sight and followed Jesus along the road. Amen. Amen. Thank you so much. Simply is on the side. Bafika eJericho, that is 46. Wathi esaphuma eJericho nabafundi bakhe nesixuku esikhulu. Indodana kaTimewu, uBartimewu isinxibi esiyimpumputhe, wayehlezi ngasendleleni. Wathi ukuba ezwe ukuthi uJesu waseNazaretha, waqala ukumemeza ethi, "Jesu, ndodana kaDavide, ngihawukele." Abaningi bamkhuza bathi kathula, kepha wayekhona ememeza kakhulu ethi, "Ndodana kaDavide, ngihawukele." Ayisema uJesu, wathi, "Mbizeni." Bayibiza impumputhe bathi kuyo, "Yima isibindi, usukume uyakubiza." Yayisilahla ingubo yayo yagxuma yaya uJesu. UJesu washo kuyo wathi, "Ufuna ukuba ngikwenzeleni na?" Impumputhe yathi, "Rabuni, ukuba ngibone." UJesu wathi kuyo, "Hamba ke, ukukholwa kwakho kukusindisile." Yayisibona khona lapho, yamlandela endleleni. Baba, busisa izwi lakho, khuluma ngalo ngoJesu. Amen. Ngithanda ukusebenzisa lesi scripture lesi, is a very known story. Ngiyacabanga imajority yethu abenza religious esikoleni siyasazi lesi story lesi. Maybe you will know it by heart. Story esikhuluma ngendoda eyayimpumputhe. Amen. Phulukiswa kwayo ilanga eyathola ngalo umusa ukuthi ibone emehlweni. And istory lesi uma siqala sifundiswa, ubona lapha ya kune movement lapha ya ekhona. iBhayibheli liveza ukuthi kuyangenwa eJericho. Bayangena eJericho. And then also bayaphuma eJericho. uJesu lohamba nesixuku
iBhayibheli it points there ukuthi kunabafundi kanye nesiqulu esikhulu esihamba noJesu. Amen. There is a movement. There is a movement. There is a movement. Arrival in Jericho and departure from Jericho. It's like impilo esiphila kuyo in these days. Siphila bazalwane esikhathini esibusy. Especially la eJohannesburg sasesizwe uma sisemakhaya abakhulila emakhaya ngisho umnguni uzongifakazela ukuthi abantu baseGoli bahlale begijima njalo and kuthiwa abazi ukuthi baxoshwa yini. Amen. Are we understanding lento mawungekho eJohannesburg ufike uyibone mawuse eJohannesburg ukuthi eJohannesburg asikho isikhathi sokuhlala. eJohannesburg kwenza njani bazalwane kuyasetshenzwa kuyaphuma kuyangenwa. So kuyangichaza kodwa lokhu uma ngifuna iscripture ukuthi uJesu naye ubena lento yokuba busy naye ephuma engena kuyasetshenzwa. uJesu wayesebenza. Amen. uJesu wayesebenza. I believe ukuthi nakulo nyaka uNkulunkulu uzosipha igrace yokuthi nathi sisebenze siphume singena. Amen. Wena osakohleli ongenayo into yenzayo uNkulunkulu makakuphe something that you will do ukuthi nawe uzophuma ungena. Amen. Abanye abantu abangasebenzi bathi babekhala bathi yazi akusekho mnandi lokuhlala ekhaya. Ngibona abantu bayaphuma bayemsebenzini babuye bangifice ngila ekhaya. But it's nice ukuthi bazalwane namhla kulo nyaka kuzosetshenzwa. Ngiyachaza ukuthi la babephuma uJesu mayephuma bengene mawuJesu engena babehamba naye. Amen. Siqhubu leso it was a crowd and the disciples moving with Jesus. Hallelujah. Moving with Jesus. Ungangeni ungenayo uJesu. Ngena noJesu la ungena khona. And mawuphuma naye uJesu. Uma engakaphumi akasho ukuthi isikhathi sokuphuma ungaphumi. Amen. Because uma uhamba naye uJesu, moving with Jesus, and ngiyacabanga ukuthi this crowd into eyenza ukuthi bebemlandela uJesu abe ne crowd ehamba is because they were seeing miracles. They were seeing amandla akhe. So it's wonderful ukuthi uma ungena khona uJesu uphume nala mayiphuma, you will always benefit. Izinto zasezulwini, you will always see wonders. So don't stay in a place lapho uNkulunkulu engekho khona, but hamba naye. Movement yakho mayibe naye so that you will have progress. There was a movement. And bazalwane into emuvayo iuphawu lokuphila. Uma into ingena movement iyakusonisa ukuthi leyo nto leyo sengathi ifile. Amen. So you're looking at movement, you compare it with life and progress. Amen. Abantu abamuvayo, they come to prayer, they come to church. Abantu abaphilayo labo and obhekile kubo ukuthi bazokuba ne-progress. Amen. We're moving with Jesus. Khona umunye mayihlabelela uthi ungithatha la angibeke la angisuse la angibeke la. uNkulunkulu makube uyena ukuthatha la akubeke la, kube uyena ukususa la aphinde futhi akubeke laphaya ubone izinto ezinkulu. Amen. It is our prayer this year ukuthi abazalwane esinabo in the church
babone izinto ezinkulu in their lives. Amen. Wena uyangizwa. But what interests us in this story, ukuthi kunomuntu la, while there is a movement, while people are busy, while people are progressing, kunomuntu la yena onga experience zonke lezi zinto, uhlezi phansi. And this is a real story because there is a name of a person. Gama lakhe lingu Bartimaeus. So this is not a parable. Ukhulunywa ngomuntu la owayene situation eyayimhlalise phansi uBartimaeus. Bible lithi kwakuyisinxibi eyimpumputhe. He was sitting because he was blind. He was sitting because he was blind. And you can agree with me. Ukuthi isimo sokungaboni, if umuntu angaboni, that condition, that situation, it interrupts a desire of moving. It's not easy for a person to move uma engaboni. Let me repeat this. It's not easy for a person to even take a step uma engakwazi ukubona. Umuntu ongaboni uze afune usizo lwabanye abantu. Uthi nongisizeni, I want to go somewhere, because on his own he cannot move. Movement yakhe idistebwa isimo sokungaboni. Amen. Simo sokungaboni isimo esiserious, and also as we're reading about ukungaboni obe physical. Kodwa ukungaboni, it's also can be a spiritual issue. Amen. Because even in your spirit, in your heart must be able to see for you to move. Amen. If you are blind in your heart, if you are blind in your spirit, in movement yako is dangerous. Amen. Amen. So to be blind is an issue that interrupts movement. Yeah. I had a business. I had a business that was doing very well. Before COVID. And after COVID, things became complicated and we have to close. And actually, look, landlord just closed. And after that, I decided, no, okay, no, it's fine. I know how I started the business. I'm just going to hire the containers and work in the containers and work online. Then I worked online, and then things worked in a way, but not compared to the times. This is in the business. This is in our shops, actually. So after many years, especially after about 5 years, it was last year, just after Imvuselelo, landlord in Fonel, we want you back. When the shop is empty, please come and see. Bang imelela a proposal, a discount so much. But if you are interested, respond. And the shop is very big, tandega, but I could not respond to them. And the reason I was responding, I don't see a progress even in the time in a similar way.
When I go to pray, I spend time and pray and ask God. And you are jumping too quickly. Just hold on. So it's difficult. It's easy to make mistakes if you just jump and walk ungaboni. Abantu abahamba bangaboni baze bayilimaze bona. Ngenxa yokuthi they jumped. Kungakabi sona isikhathi. And this man uBartimaeus, this was a man that was proper, that was sound. Ebikade ikwazi analyze and ukucabanga kahle. But ukuhlala kwakhe phansi akahlalanga because he was stupid. Kodwa ukuhlala kwakhe phansi wahlala because he knew ukuthi uma ngisukuma ngihamba I put myself at risk. So rather ngihlale phansi and deal with what I can reach. Amen. Khona abantu basana abangalimala. Abantu abangabeka impilo yabo engcupheni even to break their legs. Bawela emigodini, bangene endaweni ezirong ngenxa yokumuva bengaboni. Alibongwe igama lenkosi uJesu. Abanye abantu asebewile. Bawiswe movement ama-steps abawathathe bengakaboni. Abanye abantu asebelahlekile singabazi ukuthi bashona kuphi. Abantu besibabona they were coming right in the house of the Lord but they are lost. It's because of taking steps bengaboni. Sometimes khona ezinye izinto uNkulunkulu akuvimbayo ukuthi ungaziboni ukuze ungazithathi before time. Makusese isikhathi sokuhlala, maybe choose to sit. Ayinkosi akuboni kahle. Nginobuzo nokubona. Mangihlezi negoverning board ngizwa i-echo yokuthi ibandla lifuna ini lifuna kwenzekeni. And some of the things manje analyze in prayer. Ngicabangisisa ngizwe no abantu bajahile. Bajahe izinto othi uyabheka in spirit akekani isikhathi sazo. Kukhona bazana izinto if you search in the spirit okay, listen, the church is moving forward, ibandla lizoba lesekulo but khona izinto esingeke zenziwe yithi. Khona izinto esizobenziwa i-Sunday school. That's why i-progress yebandla ibuke ey'nganeni. Uma ingane they are catching it. Uma ingane they are talking about it. Uma ingane they are doing it. They know what the church is going forward. Uma sinabona thina ingane sizobona. Alibongwe igama lenkosi uJesu Kristu. Vula amehlo akho kuqala ubone. Ungayi lapho ungakaboni khona. You may hurt yourself. Hallelujah. Amen. This man was not stupid. This man was not stupid. Lendo they analyze kahle. Lendo they cabanga kahle. Kodwa yayingaboni. Yakuchuza ukuthi ihlale. Ephile ngalokho ekhona ukufinyelela kukho ngaleso sikhathi. Amen. Something that I always talk about. The importance yezinto ezincane. Sometimes noma uqala business likunikeza a small success. Praise God with that small successes. Because it's out of those small successes where great things will come. I think it's Elijah who prayed many times for about 7 times at Tandas. At Tandas and Waka, uma ethola breakthrough. Ethi inqebo ayihambe iyobheka.
incane uma ibuye izothi kunefu kodwa lincane nje lingangesandla somuntu but kulokho okuncane wamemezela wathi kunemvula enkulu ezayo. Ake uthi mawubona izinto ezincane uNkulunkulu amfumela ukuthi uyibambe uthi there are great things that are coming, celebrating uNkulunkulu ngezinto ezincane. That's why malume ngichazwa zingane ze-Sunday school. Ngiyayithanda ingane ze-Sunday school, ngiyayisenhlizweni yami too much. That's why ngichazwa zingane ze-Sunday school uma ziza zizobamba i-microphone zishumayele. Zengichaza because i-majority yazo abazali bonke ababakhona kuma-prayers now, i-majority yazo zikhuluma isense. And you know ukuthi uma umntwana ekhuluma isense, we are moving on. Noma singakaboni lokho esifuna ukubona, but iqiniso lithi we are moving on. We are moving on. Ngiyacabanga ukuthi abantu bakamoya abawuzwayo umoya okhona kulena ikhona into eshoyo enhlizweni zabo ukuthi we are moving on. Besikhonza last week besibancane kakhulu but i-presence kaNkulunkulu beyinathi. Lokhu ebesingakuboni abantu ababengekho abesingababoni abenzanga ukuthi inkozo sivalisa inkozo namhlanje siqhubekile sakhonza sibancane sibamba lokhu esinakho awuthi nebabambisisa lokho nakho. Sometimes bazane siphoseka emiseleni ngenxa yokudelela lokhu esinakho manje. Sokugijimela kule sonto lelana prophet address. Oh, babudlamini naku prophet ngiyakwazi ukuyi-prophet address. Manje babudlamini was a prophet address, ngiyamela prophet address. And then you fall. Kodwa uye ungakaboni lutho. Uyiswe excitement. Bethume ukuthi wahlala and then there was a time kuBethume la lithi iBhayibheli wathi ukuba ezwe wayengaboni yena kodwa wathi ukuba ezwe ukuthi uJesu waseNazaretha waqala ukumemeza kwathi ukuba ezwe ukuthi uJesu waseNazaretha waqala ukumemeza kwathi ukuba ezwe ezinjani basalwane ezwe kwathi ukuba ezwe andikama bazali bakhuluma ngokuzwa akukhulunywa ngokuzwa just okunormal kodwa khona ukuzwa ukuthi into othi mawuyizwa uzwe ishaya inhliziyo uzwe ukuthi this is not a normal message but a message that it's time to move.
waqala wamemeza. Memeza lokho thina abanye simemeza into wrong, simemeza opapa sinabazi papa. Khuluma papa. Simemeza into is wrong, but that don't tell me so it just waqala wamemeza papa. Go to wamemeza church. What a chance! Dotana na Davide! Kihauna! Ememeza yedwa opawupila. Ogama libujesu. Ogama lakhe lingaphezu kwamagama. Igama lisatshwa amadimoni. Igama lisatshwa ama-situations. Igama libhidliza inqaba. Jesu! Just as she looked, Nancy sight. No matter I say occupied, but Nancy she looked Nancy sight. This one, the church has to shout. Jesus. What my answer? Oh, Jesus is on this road. Qala umemeza. Qala umemeza Jesu. Ndodana kaDavide. Jesu. Ndodana kaDavide. How is calling the right man. Yes. At the right time. Jesu. Ndodana kaDavide. Kana into lana unique mangicabanga ngalesi story lesi. Ukuthi njengoba uBartimaeus ekhuleka noma ememeza ethi Jesu mhawukele yini le ayifunayo kahle kahle. Ufuna ukuthi abone. And I think in my heart ukuthi ukubona kuphiwa mahala. Ingane bayikhula ibona udokotela ngithi hayi mina ingane right many majority of the times. And it amazes me ukuthi khona izinto abanye abantu abazithola ngaphandle kokuzikhulekela nokuzihluphekela. Kodwa mase kuba khona abanye abantu ekufanele bayicele into abanye abantu abayithola mahala. Ubani osangizwa? Zonke neyigeleleke nabadlwengula ukubona bakuthola mahala. Abakuthandazela ayikho fasting ethi ngithandazela ukubona. Futhi noma sekudunyiswa sethiwa siyabonga uNkulunkulu akekho nje umuntu othi ngizoba uNkulunkulu ukuthi ngiyabona siyakhohlwa. Kodwa kube khona omunye umuntu lento abanye abantu abayithola kalula kodwa yena ayihluphekele azobeka Jesu. Ngifuna into abanye abantu abayithola kalula. Jesu ingana. Because Jesu awubheke ingane zonke ziyaphasa esikoleni ziyaphasa. Beyazi ukuthi khona abantu abaphasa bakhona omunye umuntu othola ukuthi kufanele nafunde uthatha nje mazithi first year grade 1 uthola ukuthi hey akakhona ngisho ukubhala that sometimes is a spiritual condition. Uthola lo muntu lo yena ukufunda kwakho ufuna ukuthi amazi Yesu. Khona enye into abanye abantu abayithola kalula
bathola umsebenzi kalula. How's my useyasebenza usethola permanent job mase kufika kuwe kudala ungasebenzi and you're coming to church wena wakho umsebenzi awufuna ukuza ungakabizi uJesu. Uphemina athola abantwana abadinga kabili ngabathathu abathola banuhana masifuna abathola fanele ayithembele uJesu. Uhagai yena athola umntwana in one try umntwana sekhona and then uSara yena kwafanele enze umnikelo. Khona abanye abantu abayabhekisha ukuthola ezinye izinto abanye abantu abayithola kalula. uJuda Iscariot abone kalula atshontshe imali kalula kodwa indoda esesonweni mafanele ibone fanele ithi Jesu. Lalela, it's possible ukuthi njengoba ngikhuluma nawe unayo ishare yakho ey'ntweni zonke oyitholayo khona izinto ozoyithola ngokuthandaza. Khona into yakho engeke ize ngaphandle kokuthi uyothi Jesu. Khona into edinga uJesu. Let me tell you something. Uzoba ne-share in your life. Uyathanda noma uthanda khona i-share yakho ezofuna into ozoyithola ngokuthi Jesu. That's why sizothandaza. Sizothandaza nomuntu ongenakho ukubona babayabona abanye phathi nobona uzokuthi Jesu. Dodana kaDavide. Now lithi iBhayibheli abaningi bamkhuza bathi akathule. iBhayibheli lithi kodwa ima amemeza kakhulu ngoba uma umemeza mase khona uJesu mawusomuzwile uJesu ukuthi ukhona uJesu uphethe impela akungabe bekho umuntu ozokwenza ukuthi ukhwethe ukuthandaza ngoba umuntu umuntu akalwazi usizi lwakho. Awukwazi ukuthi umuntu obonayo ongenayo problem yokubona azokhuza wena ekuceleni ukubona ebona yena akayazi ipain yakho. Musa ukuyekiswa abanye abantu ukumemeza uthi Jesu. Uma bekukhuza memeza kakhulu ake uthi Jesu. Ngoba le condition yakho uBartimaeus, I believe ukuthi wayesemzamile mhlawumbe nasenyangeni mhlawumbe ngodokotela wayesehambile ushaka akabheka ukuthi kwenzekalani ngamehlo ami badeclare bathi la ayikhona lali wimpuputhe wena. And uma into odokotela bengakwazi ukuyilungisa leyo nto is a spiritual matter. Wena lento ekudala uyizama ingalungi akekho umuntu okwazi ukukusiza. It's a spiritual matter edinga ukuthi uthi Jesu. Kodwa kaDavide Yahweh. Hallelujah. Sifuna abantu lisiye. Khona mhlawumbe Jesu izwa amazwi hallelujah lapho ubabiza abanye kulo nyaka akufuna abantu abazomameza bathi Jesu. I have to close. Time is gone. Abantu abazomameza bathi basalwane bathi just yathanda iBhayibheli as I close. Yathanda iBhayibheli all the time emameza just wema. Ngoba yena uyazwa uma ikhona lithandaza. That's why bazwane sithi kunamandla emthandazweni because uma umuntu ambiza Jesu yalalela. Ngoba umhlaba Jesu yalalela ukukhuleka. Lento yakho thandaza ngayo uthi
ucomplain ukuthi Nkosi why abanye bethola mina ngingatholi. It will always happen. Ukuthi there will be an area in your life lapha abanye bayothola wena ungatholi. And lokho ungakutholi go. Uyombiza Jesus. uJesu. Amen. Thema esenzweni ukuthi uyombiza iBhayibheli waxhuma waya kuJesu. Ngithanda ke lemsima ukuthi ukuxhuma uya kuJesu eseyimpumuthi kuthe noma engaboni uthe noma engaboni kodwa bayibambiza uJesu Biza yena at it's time to move noma engaboni but someone go to him kukhona abantu efika baphume ngezwi lakhe noma kungakaconfirmwa ukuthi kuzokwenzeka but